Sanibona, ngiyathemba niyaphila. Imini umhlaziyi wamaphupho. Ngicela nifollow ipage iy'ncazelo zamaphupho and tell people about it. Please like, share, comment and follow the page. Ukuphupha ugcoke impahla zomuntu owawuthandana naye okanye othandana naye. Number 1, ukuphupha ugcoke into yomuntu ephusheni. Lokho kuyaye kuvele ubudlelwane bakho nalowo muntu ukuze wazi ukuthi nimi njani wena naye, yingakho ubona umbatha into yomuntu ephusheni. Kuyaba ukuthi naqabana okanye kuyaba ukuthi wena naye kukhona izimo ekumele nikhulumile ngazo, nimboze ihlazo abantu bangaboni. Kuyaba umlingani omusha ozobhekana naye maduzane, ulingiselwa ubudlelwane obusha empilweni yakho okanye kwezothando, yingakho kumele wazi ukuthi ibinkulu leyo nto okanye ibincane, ibidabukile okanye ibintsha. Number 3, izimpahla-ke can be a sign or can be taken as a sign of communication coming in as well. Ngamanye amagama kukhona umuntu ozokhulumisana naye mingabe ubungazwani naye okanye-ke kuzoxolelwana maduzane wena naye naloyo muntu ukuthi kade nje nagcina ukukhuluma okanye anizwani okanye uzothola a new communication coming in from someone ukuthi awumazi. Kuyahluka nje esikhathini esiningi. Last but not least, kuyenzeka-ke ukuthi izindaba eziqukethe okuthile ngempilo yakho. Kuyaba futhi ukuthi uzombathwa amandla kaJehova okanye umbathwe izidalwa zakho, yiko kunikwa noma kuthiwa uzalwe wembethe, ngoba leyo nto oyimbathayo iyaye ibe yinto ukuthi ziningi izinto ezingavela. Ubudlelwane, ukumbathwa isiphiwo esithile esivela ebantwini bakini, ukumbathwa izindaba okanye ukufukanyelwa yinto ethile ekungakulethela ukuthi udangale emoyeni. Yiningi inqazelo-ke yokubona ugqoka ephupheni okanye uzibone nje umbatha into eyimpahla, futhi kakhulu-ke kuhle mingabe iy'mpahla ezintsha, uzibona nje umbatha iy'mpahla ezintsha. Lapho-ke kuveza ukuthi khona into entsha ezayo empilweni yakho, nanoma ngeke kube yimoto, nanoma ngeke kube imali, nanoma ngeke kube i-relationship, kodwa-ke kuyenzeka ukuthi khona into entsha ezayo ezokujabulisa. Kungaba inguquko yakho ukuthi wena usushintshile, usumuntu oyenza izinto kangcono, okanye indawo kuyo lapho khona nje iyakujabulisa leyo ndawo leyo, usukile nje mental state ukuthi ubungekho right, or i-environment yakho bingekho sharp, okanye nje financially usukhuphukile kwezey'mali, umbathwe nje amandla wemali okanye umbathwe isithunzi semali, umuntu nje imali iyahlala kuwena, okanye umbathwe uthando lusha, uthola uthando, okanye uthenga imoto okanye uthenga indlu, kodwa-ke it shows ukuthi khona into enhle ezokwembatha. Sibonge, yimini umhlaziyi wamaphupho. Ngicela nilike, ningakhohlwa-ke ukulike, ukushare, ukukhomenta and tell people about the page, izincazelo zamaphupho. Ngibonge, amen.